Bangaphezulu kwama300 onobhala Bamakhosi Nezinduna abazuze kulolu hlelo. Kanti sebevele baqeqeshelwe ukusebenzisa lezi zinsiza kusebenza. Lokhu kuzowenza ube lula umsebenzi wonobhala njengoba bethathwa njengezinsika ekusebenzeni kwamakhosi nezinduna. Umsebenzi wabo ukugcina amarekhodi nokubamba imihlangano yonyaka nemphakathi, ukwazisa ukusebenza kwemali yemikhandlu kanye nezinhlelo ke zobuholi bendabuko. Besibhekelela oyihlalo ukulungisa indaba emahasha bokuhamba sawalungisa kuzobonakala maduzane kanjalo ne-network connectivity nala kunenkinga ze-security khona nakhona futhi siyalekelela ngokuthi kube khona ukukhanya kulezi indawo kungagcini ngokukhanya kuphela kuphinde futhi kube khona ama-security camera emakhosini lawa asabisekayo asengozini ukuthi angahlaseleka kwaze ukuthi kutholakale phela ama-footstep ukuthi naba abantu abangeni kuba sekunenkinga emsakazo ukuthi la KwaZulu-Natal sekunabantu abanesibindi esibi kabi sokungena endlini wenkosi ilele bayibulalele ekhaya layo. Kuyaqala nxa ukwenzeka lokhu emikhandlwini yobuholi bendabuko. Imisebenzi esizobe siyenza isizoba lula kakhulukazi sabanye bekumele bagibele baya kuma-district offices abo. Kanti njengamanje umuntu usezosebenza kwinkantolo yakhe kuba ukuthi uya kwi-district for izinto ezimbalwa. Labo nobhala abaklonyeliswe nangeyitifiketi emva kokuphothulwa ukuqeqeshelwa ukusebenzisa lamathuluzi.